Ibhalwe nguSqiniseko The Prince, isihloko sawo sithi UmkaJobe. Lesi isigcawu sesine. Vuka. Hmm? Vuka. Ungivuselani manje? Noma mhlasimbe ufuna sibe ayi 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 ayi. Asilaleni ke. Ngakwenzani Jobe? Hmm? Ngithe vuka. Ishu ishu uncinzelani? Vuka. Phela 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 musungibambe vuka. Hayi bo uyangilimaza uyazuligcona udoncule. Sengivukile sengivukile. Yini kwenzakalani manje wangivusa phakathi nobusuku. Awusho ke. Ngakwenzani? Kungani ubukisa ngami emphakathini? Ukhuluma ngani manje? Kungani ungihlambalaza ngalolu hlobo? Awu. Noma vele inhloso yakho ungizwisa ubuhlungu Jobe? Mansele, kwenzakalani kanti? Walokhu ukhudla igquma nje. Uyisaphi intombazane? Intombazane yiba. Oh oh oh. Usho uMasikhosana. Cha phela wena Mansele angithi njengoba ngake ngasho ukuthi eh eh ngifuna ukuba nengane eziningi. Manje ke uMasikhosana naye uzolekelela la ekhaya. Hayi eziningi, eziwu5. Aliqondi ulimi endodeni. Futhi awusho. Uqale nini ukukubona lokho noma mhlasimpe uqale ukukubona ngesikhathi odokotela bethi ngeke ngisakwazi ukuba nenye ingane emveni kokuzala uSinegugu? Hayi cha bo anginjalo. Okusho ukuthi wena wajabula ngesikhathi odokotela bengikhipha isibeletho. Hayi hayi bo. Ngingayijabulela kanjani lonto leyo? Mina-ke ngithi wayijabulela ngoba kuphelanga isikhathi eside wathi kumele kube khona umuntu ozongilekelela la. Lapho-ke ayikho nami into engangizoyisho, ngavuma-ke. Nalo madlomo wakho ngamamukela kahle ngezandla zami ezimhlophe wazozala lezi ngane. Awusho-ke, siphi isidingo sikaMagumede? Eh uMagumede yena angithi le ntombazane ofike nayo yona uyabona-ke uma sikhosane lalela lalela ngikutshele mina into ongayazi labantu laba obaletha la kwami wake wahlala phansi nabo wababuka nje ukuthi bayinhloboni kapende um mina mina nje ngababona bekahle nje bekahle noma Gumede nambone kahle awusilutho hawu yabona ke loyo wo yimvu nje yimvu ukahle kabi ke lo vula amehlo Jobe futhi yazi ukuthini awungiphumele la hamba Hayi hayi awukahle wena. Hawu uthi ngiyephi manje? Anginendaba kodwa hamba. Hayibo, wangiphusha. Hayibo. Wena ubuye ukhohlwe njalo ukuthi ngisomyeni wakho. Owami umnyeni engashada naye wayengithanda, engibiza ngegugu, engiphatha kahle, engihlonipha, engithanda nje futhi enginakekela. Angimazi ke lo. Ngakho ke ngicela ungishiye ngilale ngedwa. Uye kubafazi bakho, hhayi mina. Mina nje sengakwamukela ukuthi anginandoda. Nguyena nje umyeni wakho mina. Awusho-ke, uma uyena umyeni wami, wagcina nini nje ukungitshela ukuthi uyangithanda? Hmm? Wagcina nini nje ukungenzela into enhle njengomkakho? Kwakhona nje ukuhlala nami usuku lonke wagcina nini? Wagcina nini ukuhamba nami njengakuqala ungikhombise indawo ubuye ungichazele ngazo ungikhombise nje ungitshele ngazo zonke lezi ndawo lezo zaziyo mina ngazazi noma mhlasimbe usukhombisa uMasikhosana wakho eh, ngicela ukuchaza phuma Job phuma Umile uJobe lana eduze kombhede akazi ukuthi athini. UMansela adonse ingubo yakhe sakudini ayishwabadele yonke kubo asonge ngayo aze ayishutheke ebese yalala aflathele uJobe lona omile. Uvala isicabha uma usuhamba, asho lawo mazwi uMansele maqede kwehla unyembezi olulodwa ebese eyayimboza ngengubo. Aphume enyobozela uJobe avale isicabha sekamero ame emnyango avale avale isicabha. Abuke zonke iy'cabha zaleli kamero samuntu osafuna ukukhetha igumbi angaselale kulona. Ahambe ayongena ekamelweni likaMadlomo. Alivule, athinte odongweni kukhanye, abone uMaDlomo elele kanye nezingane zakhe ezimbili. Futhi kuyabonakala nje ukuthi basemajukujukwini obuthongo, akhexe. Athinte futhi odongeni ebese kuyacisha. Avale isicabha, asuke kuleli gumbi adlulele kwelinye, ahlangatshezwe wuhleko oluhlekela phansi. Asondele kancane. Hawu, uMagumede akalele ukhuluma nocingo. Awukahle hawu, ngikusendelile nje izolo. Nanamhlanje futhi ufuna ngishuthe futhi ngikusendele futhi. Ngokudinwa avula isicabha uJobe. Kwenzakalani? Athuka uMagumede acishe ucingo. Ungithuselani manje? Asondele uJobe. Ukhuluma nobani ebusuku kangaka? Azenze umuntu olalayo uMagumede. Awukahleke nje Jobe. Angithi wena awukho. Ukuba ukhona lana ngabe ngixoxa nawe. Manje ke ngixoxela nomngani wami. Adide okuthile uJobe. Uyena-ke lona okuhlekisayo phakathi nobusuku kanje? Aphendule ikhanda uMagumede abuka uJobe. Ungangitsheli ukuthi unesikhwele. Phela wena unabafazi abaningi kabi. Angithi nangu omunye ufike naye. Uma ucabanga-ke thina sinaso isikhwele. Sinaso isikhwele. Kodwa-ke ngeke sisho lutho sothula ngoba uma sekuthiwa siyakhuluma kuyothiwa sihloniphi. Imbindi inkulumo uJobe. Ngiyacabanga ukuthi ubudlula. Usungadlula-ke ungicishele ugesi ebese uvala isicabha. Alale afulathele ebese ethatha ucingo lakhe alucofe. Enze njengoba kushiwo uJobe acishe ugesi avale isicabha ahambe. Adlulele kwelinye igumbi uJobe lapho kulele khona uPearl. Avule isicabha singavuleki aphinde azame futhi singavuleki. Hhayi bo, kukhiyiweni la? Azame futhi kungavuleki angqongqoze kungasabeli muntu aphinde futhi angqongqoze kungasabeli muntu adinwe. Kubuka sengathi uJobe akanayo indawo yokulala namhlanje.